Hallelujah, siyabonga Nkosi. Nasemini nguwe kuphela izulu nomhlaba uNkulunkulu sithemba igazi lika Jesu. Nomusa wakho kuze kube phakade naphakade. Izwi lakho linamandla liyaphila.
ugcwele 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 nkulunkulu ugcwele nkulunkulu ugcwele ugcwele Nkosi ugcwele ugcwele wena wathi isona sethu ugcwele nkulunkulu ugcwele Nkosi haleluya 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 ugcwele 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 haleluya singashaya izandla bazalwane sishayela umoya ogcwele abazalwane igcwele Nkosi hawu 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 igcwele Nkosi haleluya samile ngenyawo ngiyathanda bazalwane samukela umpostoli umbuyazi esazoza ngaphambili ngegama lika Jesu cela siphane izandla ezinkulu nomsindo omkhulu cela siphakamise udumo lonke siphane uNkulunkulu sithi Nkosi haleluya ngicela siphamise isandla sethu church siphamise lenkosini yethu sithanda uJesu simukele nesibusiso somnikelo uNkulunkulu omuhle nomkhulu ongcwele ongenaso isikhathi sokuqala nesokuphela uNkulunkulu othembekileyo you are the great high priest simphambo kwakho ke njengompriesti ongena endaweni engcwele ngegazi lakhe ukuba uNkulunkulu wethu namandla onke ushisa imhlatshelo kade siyibeke altare. We know that Jesus, you are our high priest. Thina siletha kweshumi nemnikelo kuwe wena uNkulunkulu uyashisela imhlatshelo nemnikelo esiletha phambi kwakho. UMelkisedeki uNkulunkulu omkhulu nongcwele. Siyakubonga baba ukuthi uAbraham our father wama phambi kwakhe uMelkisedeki waletha tithe to you, waletha nokweshumi nomnikelo to you. Lethi izwi lakho wakhuluma isibusiso phezu kwakhe. Nathi ke Nkosi siyakhumbula ukuthi through the ministry of giving you pronounce the blessing. So baba simemezela isibusiso ke phezu kwabantu bakho. Baba wethu ongcwele siyathandaza ukuthi ubabusise through this ministry. And siyayiqhumisa imithombo emkhulu yeNkulunkulu wami yokuvuleka kweminyango empilweni yabo. We financial, spiritual, konke ama aspect empilo yabo. I pray that Lord you open doors angena kuvalwa umuntu. uNkulunkulu wami ngicela ubavula amehlo ubabusise baze babone ukuthi ukukhonza ngale nkonzo lokho kungishintshayo. Ngiyabonga baba ukuthi uzosenza isibusise singazibeki esine reference. Ndinganikela uNkulunkulu wangenzela isimangaliso. I know that Lord your power are ready to do lokho esikuthandaza manje. Egameni lika Kristu Jesu inkosi yethu. Amen. Asiphamise izandla sethu ngomusa ngengcwele. Nginenkazimulo kaNkulunkulu. Lokho Kristu ayikho ngikho. Konke Kristu anakho ngenakho. Umusa wakhe, uthando lwakhe, unqoba kwakhe, amandla akhe, incebo yakhe, ukuphila okuphakade, isihawu sakhe, ifavor yakhe, konke kaKristu
umoya engcwele unginikile khona kungokwami. Say it once more, konke kaKristu umoya engcwele unginikile khona kungokwami ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Come on, let's give Jesus glory. Ngiyacela izandla lika Jesu bafowethu, simshayele uJesu izandla enkulu and praise him. Lezi ilingana nekampostoli umbuyazi mayingena la. Ngicela kubona kathi umpostoli umbuyazi noJesu. Come on, let's give Jesus glory. Akuvela uthi uJesu inkosi. Asikwazi ukumdumisa silinganise nabantu. Asikwazi ukumdumisa simlinganisa nengelosi. Come on, ngicela udumise and praise Jesus and make a big sound of praise. Hey! Come on, praise Jesus, praise him. Bazalwana akekho sothatha ludumo sulusekuye ngaphandle kwakhe. Don't reserve your worship. Zonke indumiso zakhe. Ayikho inkosi, akekho umuntu omkhulu asingathi kuye ungcwele bayede. He is the Lord of Lords, the King of Glory. Jesus him. Hello. We bless and honor you, Jesus. We love you. Our hearts praises your name. Yes, Jesus, we love you. We love you. We love you. Soon coming King, we praise you. We bless your holy name. Thank you, Jesus. Singathatha indawo zethu. Papa mani bazalwane baka Kristu vuganini seku. Asiphinde lokho, papa mani bazalwane, papa mani bazalwane baka Kristu vuganini ngifuna kanjalo papa mani bazalwane mani bazalwane baka Kristu papa mani bazalwane baka Kristu Kristu uganini sebusila nini sebusila yebo papa mani bazalwane papa mani ifuna kasha bazalwane bakaKristu. Come on, uganini sebusila uganini I was in the city, Papa Mani Bazalwane Papa Bazalwane Bagachestu Uganini Sagusi I was in Shogotina city, Papa Mani Bazalwane Papa Bazalwane Bagachestu Manini zikali khomani izikali zakukhalwa wabazalwa ngosomandla ngo sizonqoba sonke nasithulele khomanini izikali izikali zakukhalwa Jesus. Once more. Yebo khoma nilizika.
Yabo sokukholwa ke sisho somandla sizonqoba somandla sizonqoba somandla sizonqoba yebo somandla sizonqoba yebo somandla sizonqoba nasinshonephi sizonqoba thini bandla lizonqoba. Come on, let's give Jesus glory. Hallelujah. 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 Bless the name of Jesus. Singahlala phansi church. Kuba nase nikhona nje. Lengoma ithi vukani nibandla bo haniboni zithanya hlomanini zikhaliwe Somandla come on, let's give Jesus glory. Hallelujah. Come on, let's give him praise tonight. Hallelujah. Jesus is so wonderful. Come on, let's praise him. Jesus is so wonderful. Hallelujah. Singathatha indawo zethu ezingcwele church. Amen. Ngenkulu inhlonipho umuntu akahlanganise simukele ithuba kumoya ingcwele okuyisithandwa somphefumulo wethu uNkulunkulu omuhle nomkhulu webandla. Oh. Cabanga ukuthi ngiyabonakala lapha nginyuselana ipulpit ngiyabona kunabahlobo bami lapha noma ningisondezela lona ngani. Ngizodlula nalo mase ngishomali yami. Umuntu akathatha ithuba elingcwele uhlonipha umoya ingcwele kakhulu isithando somphefumulo wethu. uNkulunkulu omkhulu nohamba nebandla ikhathi nasensukwini zokugcina, the power of the church. Umoya ingcwele uyi-power station. Yeah, umnini mandla wonke. How I wish I have a church. So umoya ingcwele umnini mandla usomandla uyasilekelela nebandla kakhulu, because iqiniso lithi bathandekayo isikhathi esikusona asikwazi nje ukuhamba ngezikhwepha zethu, sidinga usizo olukhulu oluvela kumoya ingcwele elekelela ibandla elisiza every day konke ama aspect amanye sizawabona amandla kaNkulunkulu ukuthi ahamba ibanga elide, awagcini nje kuphela ngokuthi demonstrate amandla ngeimangaliso nangama signs. Uzobona ukuthi even iministry yonke no journey yonke ebandla ayavela amandla kuma ministries are different. So siyamdinga umoya ingcwele kakhulu. Somebody say amen. Ngibingelele inhlonipho uma umpostoli umbuyazi akekho nje usishilo ukuthi sine revival eqhubekayo. So namhlanje siyoba ne last session, last day yet we revive. Thank you so much for your prayers. Inkosi yasebenza ngale eshowe. Ngiyazi kuyoba njani mhla sifike eThekwini. Awu amen. Amen wena une vibration singathi kuyoba njani mhla sifike eThekwini ngoba ziyezwakala izigi ze revival eThekwini. I hear the zig. As this is like Jesus is about to
kuzonyathelwa eThekwini not later than soon. Amen. Sibingelela leadership yesebandleni yonke izinceku zikaNkulunkulu abafundisi. Babundilele nomama ngajabula ukunibona. Cishe ngathumela ukuthi ngicela niyongcingelela ngishabe ethwani seLesotho ukuthi hamba niye khona niyobalanda. So they are doing a wonderful work. They travel all over the country and the world also. Benza umsebenzi. Siyabonga kakhulu. It's good to see you nikhona. Ibandla lonke likaKristu sanibonani ngegama lenkosi. Isibingelelo sifaka uJesu phakathi uthi uma uvuma uqaphele sanibonani egameni lenkosi uJesu. Siyambonga uNkulunkulu. Let's go for incwadi Zenzo chapter number 1 verses number 8. Today I want us also to look at some few things engicabanga ukuthi zibalekile kube sibambe osukwini namhlanje. Thank you, Jesus. Let us find in verses number 8. But you shall receive power. Somebody say, you shall receive power. Say it again, you shall receive power. Yeah, then the Bible says you shall receive power when, only when the Holy Spirit has come upon you. Only when the Holy Ghost has come upon you. Then you get the results. You shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. But the key thing here, you shall receive power. Somebody say amen. Amen. When the Holy Spirit has come upon you. Last time bathandakayo sikule ngenye ekhuluma ngamandla kaMoya Ngcwele. Somebody say power of the Holy Spirit. Yeah, kunezinto ezifew engifuna siyibone bathandakayo ukuthi ivangeli noma kwigospel kaJesu amandla kaMoya Ngcwele ayadingeka, ayineed, akwi-demand, akusiyi-choice. It's something that you need. uJesu la sifunda khona uthuma abafundi bakhe usekhuluma nabo into ebalulekile uveza uMoya Ngcwele la noma amandla kaMoya Ngcwele la uwaveza njengesidingo okungafanele bazame ukwenza noma yini ayishilo uMoya Ngcwele engakafiki. And ulithi ke iBhayibheli niyakwamukeliswa amandla amavesi angenhla ningawavuli ubekade etheni ngasuka eJerusalem anihlale eJerusalem nilindele isethembiso enasizwa ngami. Wayisho uMoya Ngcwele yena as a person useyabachazela ukuthi isizathu esithi ngithi mlindeni uMoya Ngcwele use la very reason why fanele uMoya Ngcwele bamlinde benganyakaza engakafiki. Uthi ke isizathu sakhona ukuthi mayisefikile uMoya Ngcwele nizokwamukeliswa amandla. Somebody say amen. Usethi ke lamandla mayisefikile kuwena amandla function amandla ke usethi ke niyoba ngofakazi bami. Kusho ukuthi khando sikhalazana uJesu zama noma akazama uyanqamula lento ukuthi abantu bayithuke sebenza into yasembusweni kodwa amandla ombuso bengenawo. Anike sonto enhloko. Nikhona nonke? Yeah, avoid lento esibona ngathi icrisis esibhekana nawo manje. Usolve le problem lo X esinawo manje. But people ba busy with kingdom kodwa amandla kingdom awekho. Yeah, basebenza basibabhize embusweni kodwa amandla ombuso bengenawo. So uJesu ukuthi ke hey bafowethu hey la ningakhohlwa last week sikhulume angani noma niyayilandela into kade siyifunda niphinde niyilandele futhi ukuze uyi-understand more. Last week sikhuluma ukuthi bafowethu indaba la amandla against amandla. Angithi bathandakayo. Yeah, it's power versus power. Yeah. So wazi ukuthi nikhona bathandakayo. Mawufika embusweni bathandakayo. Mawufika la embusweni unikwa amandla ombuso ngoba uyobhekana namandla.
So isalvation nevangeli bathandekayo awukwazi ukuba kulona ngama muscles nangezikhwepha zakho nangokuhlakanipha kwakho. La udinga that divine power. Otherwise you'll never win. Somebody say amen. Udinga amandla divine. Amandla kaNkulunkulu anjani bathandekayo a divine. Somebody say amen. Ngicela sifundeni izwi lenkosi first incwadi yaseKorinte chapter number 4, so fundani verses number 20. Niyalithanda ukuthi iBhayibheli? Phela abanye uthi uyalifunda. Somebody say amen. Cela ngifundela ke ndodakazi. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu awuyingezwi kepha ngamandla. Somebody say amen. Number 1, iBhayibheli lisivezela la ukuthi umbuso kaNkulunkulu awuyingezwi. Makushiwo izwi akushiwo the word of God. Lisho ukukhuluma. For the kingdom of God is not in word but in power. I don't have a church here. Ngicela ungifakela enye version mhlawumbe NLT or Yeah. For the kingdom of God is not just a lot of talk. Lelisonto kodwa bafowethu. Umuntu owangikhiphela abazana khona abazana babekhonza kamnandi babela ecene ngase ngizwe into yabi yangena ke manje ngangizwe into yabi yangena angazi bahambe kanjani labantu ningithintela inceke ukuthi bayadingeka edakhona. For the kingdom of God is not just a lot of talk. Somebody say amen. But it is living by God's power. Ayada. Hallelujah. Oh God. If isizukulwane sethu singakawalambeli amandla kaMoya Ingcwele, ayibazani sokhuluma kuze kushone ilanga. Kanti umbuso ngithuleleni ngashumayela. Umbuso kaNkulunkulu awusiwona ukukhuluma kodwa ukukhuluma bathanda okuhlanganisana namandla. If power is not there, ukukhuluma ku-empty. Ikingdom yethu yandelwa abantu abakhuluma too much. Ingakho bonke abantu bafuna ukukhuluma. Nongenayo into azoyisho ufuna ukukhuluma. Masimcela uthi ayicela lento oyikhulumayo uyidemonstrate ngqi. Kanti uSathane uthi bayeke nabakhulumayo sifuna abademonstrate amandla. Oh God, hallelujah. Quickly ngiya off ramp nje la ngicela ungiyela ku I think it's a book of Luke chapter number 7. 24, 25 uJesu benza iparable lapho yomuntu owakha phezu kwesisekelo. Khonto engiyifunayo lapha. Fakani phela iBhayibheli Luke chapter number 7. I think from verses number 20. The last chapter, that verse. After disciple Jesus began to talk about the crowd or kind of yes. Show his hands. At second verse la. Sakapheko sekelo la ngqo. Ehla wekolo. Unkazi nganyana. Aze kube nini nginani. Asho Jesu wathi koze kube nini nginibekezelela. Luke chapter number Matthew, ngithemba Luke.
Oh, sorry, 9 mislead wa man. It's Matthew, mina ngivula uMatthew, Matthew 27 verses number 24. If that last verse, it's 29, verse number 29. Thank you so very much. I'm sorry, it's Matthew. Buga, ahamba verse 28. When Jesus had finished saying these things, the crowd were amazed at his teaching. Now indoda kade khuluma la. uJesu lo kade fundisa nje. Simple teaching. Yakhuluma la uJesu. Sefundisa into eyiningabi lapha. Lithi iBhayibheli uma uJesu eqeda ukufundisa kwakhe, the crowd were amazed at his teaching. Yini le mangazi crowd? Bamangazwa yini? Verse number 29. Oh God, help me. For he taught with real authority, quite unlike their teachers and religious law. For he taught with real authority, quite unlike their teachers and religious law. Faka isiZulu. Khona phela into eshiwa isiZulu nayo ibe mnandi bafowethu. isiZulu naso siyakwazi ukwenza into ibe mnandi. Ngokuba wayebafundisa nithuleleni ngiyashumayela. Ngokuba wayebafundisa njengonamandla kungenjengababhali babo. Teaching. Kusho i-teaching kaJesu kwangewona amazwi odwa. Nithule man, nithule ngiyashumayela. Nisho i-teaching yakhe ekhuluma ngama-7 principles. uJesu akakhuluma ngama-7 dimensions. Kodwa kuyo yona loyo teaching into enothisekayo ukuthi uma efundisa kuzwakala amandla. Basalwane asishintshwa ukuhlakanipha nomncwadi bokukhulunywa, sishintshwa amandla. Somebody say power. Somebody say power. If power is not there, it's a waste of resources. If power is not there, a waste of resources. Umuntu akaconvectwa uhlakanipha umuntu. Umuntu uconvict ukushintshwa amandla aphuma esifundisweni. If bullet is not there, gun is one of into nje itoy. Isibhamu siyitoys uma ibullet ingekho. Lithule yaze esontweni madoda. Engizoma nje open air namhlanje amasonto akavaliwe da khona namhlanje ngikhona nibathanda ka. Uma inhlamvu ingekho, ngicela ukuntshela isibhamu itoys. Ngoba ubungozi bekuba nesibhamu inhlamvu. Uma kukho into ebulalayo isibhamini akusona isibhamu ngqongqongqo kodwa inhlamvu. Uma amandla engekho ngisho singacula size sithi ama voice akusizi lutho. Ngumfundisi weorder ngiyakholela kwi-rehearsal nabantwana bami ngiyabatshela siyahlangana siya-rehearsa kodwa asifuni ukuthembela ekungcwetini bokushintsha ama-voices. Sifuna ukuthi mhla siniyilili kodwa kuphuma amandla. Ngoba lento ingamandla. Somebody say power. If power is not there, sihlanganela mahala da khona. Si western esikhathi sethu sizohlanganyela entwana ngeke ishintshe. Bafata ngisile uzoshumayela these days. Ngizotriggerisha amandla. Ngizoprovoke, ngizokunyakazisa kwi-comfort zone until you are hungry for power. Somebody say power. Ngokuba wayebafundisa wayebenza njani? Ngisho eklasini likaJesu kwaphuma amandla. Jesu akazabe ne-dry session. Two session nje dry. There are good people tell you, this guy, hey, lo muntu uhlakaniphile. Masiphuma ne-wisdom babaza yena. Hey, uhlakaniphile umuntu lo. You. Hayi ngeke, hayi amkani umuntu ahlelifika nje. Hamba uyocheck ukuthi ushintshile.
Ngoba awushintshwa i-wisdom of man, ushintshwa amandla. Oh kodwa ngiluleke nothisha man. Wathi omunye umzalwane ethi angazi wayizama ayifuna ukwenze njani. Wayifuna ukumotivate indlela azo addressa ngayo abazalwane. Wathi yabona abazalwane ke mina anginjenga laba abavuthayo. Mina ngiyabanda qa ngathi ha. Ngathi Nkosi ngicela ungitholela ngokusheshsha la ngizosonta khona namhlanje, because I cannot listen to a person who tells me ukuthi lento angifundisa yona njoba le ministry yakhe namhlanje is cold. Ngoba ukuvutha akuyi ngokuthi ujulukile. Ungakhuluma unenze ukhulume beslow kodwa kuphuma amandla. Ngoba into enkulu la akusiyi pace ne tone. Asihlanganisiwe ukusheshsha kwakho ukukhuluma nokuba slow kwakho ne tone yakhe phezulu ne tone yakhe phansi. Sifuna amandla. Why sifuna amandla? For the kingdom of God is not just mere talk. Akhona ukukhuluma kodwa lo mbuso esiwona amandla. Size embusweni wamandla. Size evangelini lamandla. Nasinithuleleni. Isizathu sikhompyutha namandla. Asibambananga nenyama negazi, kodwa sibambane nababusi namandla nabomoya basemkhathini. Asibona abasonto singabantu bamandla. Yazi lento sathithiza ama politicians ayithatha. Khona ilokho nezisho lapha ubona athi ukuba zima behlangana bathini? Abaqali bathi yelokho zona. Inhlangano esorenso. Inhlangano esorense. Bantu babe zima behlangana. Bathini mabehlangana? Amandla. Khuluma nje. Shona kuthiwa ukhumisa ukuthula. Bathi amandla. Mthuleleni amandla. Ngoba into oqala okufanele ukuze yonke ipolitiki bengakangena ezintweni eziningi, fanele qala amandla abe ngasasayidini lapho. Bayazi awukho umbuso ngama uma amandla engekho. Bayazi ukuthi ngeke bayidle South Africa amandla bengenayo. Ngeke bayinyakazisa umhlaba amandla bengenawo. Amandla. Power belongs to church. Sengashiyana ukuthi wona mapha amandla. Kodwa thina siyawazi esikhuluma ngawo. Angazi bona basuke besho baphi. Kodwa thina sisho amandla kaMoya Ingcwele. We are talking about the power of the Holy Ghost. Angibazi bakhuluma ngamaphi. Ngeke ngifakaze ngamandla abo ngoba ngihlali nabo kodwa khona engikwazi. Masa amandla aphekwa amandla. Kodwa ngiphume ngihamba nikhona nibathandekayo. Silibandla lamandla. Silibandla lamandla. Silibandla lamandla. Sisizukulwane samandla. Mathathala bashika. Sisizukulwane samandla. Wo. Thina saziwa ngenye into saziwa nga. Abapostoli babethi mabengena emadolobheni kuhlangana ama-meeting. Kuthiwa nabake laba bagembeqela umhlaba wonke naba. Kodwa ngiyayizwa lento ngiyayizwa. Lamandla adlohlekela phezu kwakho. Uzothi ufika kuthiwa nangoke lo. Owezinto zedinga kwazi ukusebenza. Nangoke lo. Kuzokhala abathakathi, kukhala amadimoni. Kukhala otokoloshe, kukhala imfene. Kukhala imfamona. Mini. Because ibandla lizohlanganiswa amandla. And usathana ufuna ukusenza abasonto. But the devil is a liar. I say it again, the devil is a liar. I say it for the last time, the devil is a liar. We are the church of
the church of. We are the church of. We are the church of. We are the generation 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 of. Somebody say power. Somebody say power. Yeah. Wamjali njoba suwamemeza. Niyawezwa lamandla vele gcwala indlu yonke. Njoba suwamemeza. Kuthi ngiwaqhaze uthi lamandla aphula amajoka, lamandla avula amajele, lamandla avusa abafileyo, lamandla ola baba. Dlala mphathe esontweni kaJesu. If amandla engekho ngiyacabanga si driver so i-distance ende kangaka every gracious and precious Sunday and it's waste ama resources. Uma lento ingenawo amandla, why I'm stretching myself? uPaul uthi ngikhathile, uthi kungenzeki ukuthi ngigijimelise. Ayike into ekuhlungu njengokujuluka kodwa ama results. Because there's no power. For the kingdom of God is not just a lot of talk. Asishuthi asizokufundisa, alisho liBhayibheli uthi, hey my goodness. Kulungile ke uYMMCI again mhlawumbe masiphose. Lithi for the kingdom of God is not just a lot of talk. Alisho uthi liyakushaya ukukhuluma. Angithi abanye bavele bakhethwa leli verse lama labaseKorinte kuthi owesifazana akahlobe ngemsebenzi emihle, kungabi ngeinwele ezeluweyo, kungabi ngeinwele ezelukiwe nezingubo zenani elibizayo. Bacabanga ukuthi lithi iBhayibheli bangakuluki chabo. Into ecishe ifane nala. Lithi for the kingdom of God is not just a lot of talk. Alisho ukuthi ukukhuluma ku wrong. Lisho ukuthi akuyona into kufanele sibambelele kuyo yodwa. Manini ke phumana ngiphume kwipolitiki yenu. So ke it's not just a lot of talk. A lot of talk. Abanye basegqoka inguye ishibhile phela babambele lo verse 2 nange ingubo zenani. Athi asengizogqoka amaningi selishiliswe. Mina ngoxabana nawe ekseni nje uthi awungiye akasukuhamba uhlazisa wena. For God is not just a lot of talk. It is living by God's word power. Amplified version. Hey, anosondele dize njalo sinifundisa iBhayibheli kaJesu. Kuze ningadlala osomathuba. For the kingdom of God is not based on talk. Yini engilandela? Based on talk. Almeans, yabona makuthiwa based on talk. Shoot ukukhuluma kusona isisekelo sibambe ivangeli. Anikho nhlobo enkozweni nazi namhlanje. Phela lithi iBhayibheli nombane ngakhuluma. Anikho. Nombane ngakhuluma. Nombane ngafundisa. Nombane ngashumayela. Mawuno standard 7 nje ukwazi ukuhlanganisa, uyawazi standard 7 u grade 9. Mawuno grade 9 nje usukwazi ukuhlanganisa into ehlanganisa uink, usubonto lo ink le vowel mayihlangane nealphabet kusho ukuthini. Wonke umuntu okwazi ukufunda engakwazi ukufunda message uthi yini ayifundile. Asehlukanisiwe ukukhuluma ngoba wonke umuntu engakhuluma. Athi ngisasa ngishumayeza kunyuka indoda ekade inkuzumalanga yomfundisi weBhayibheli lomthetho igama la uNicodemus ize yathola ngisho ipromotion yanyuswa yahlala esikhundleni lithi iBhayibheli yanyonyoba nithuleleni yanyonyoba ebusuku yini enze iye kuJesu kuJesu ayihambile iyobuza umbuzo wodwa ithi manje mina sengiyazi ukuthi wena ungumfundisi teacher ovela kuNkulunkulu yini asho njalo uthi ngokuba akekho ongenza lezi zinto zenzayo uma uNkulunkulu eke naye
Elarabashane. Ikama ngiyashumayela nqobile nikhona nibathandeka. Lalela uthi manje sengiyazi ukuthi wena ungumfundisi, teacher. Kusho another teacher. Nicodemus said to him, how can angikhuluma ngeyibeletho nokuzalwa kaNicodemus. Verse number 5. Nicodemus said to him, how can these things be possible? No. We are quoting wrong scriptures, man. Funny scriptures right. Verse 2. Find verse 2. So that's babeka zana abantu bahamba nami shem futhi baba umhlanje nje so ngashesha kakhulu. Who came to Jesus at night and said to him, night and for now, Rabbi bracket what? Nithuleleni manje. Rabbi bracket what? Ubani uthisha? Uthisha umfundisi angithi. This man ithi kusho uthisha omunye, usho komunye uthisha. Unyonyobe ebusuku emva kokulalela i-teaching kaJesu. Abothisha abawuthula abahlangana. Zwana lo omunye uthisha uthini komunye uthisha. Uthi, teacher, we know without any doubt that you have come from God as a teacher. Kimini ay makhuna mosi bafowethu ngicela ukunixoxela indaba ezimnandi ezokuthi bafowethu angeke sibathulisa abafundisana. Sizohlangana sonke sifundise iBhayibheli lizoba lodwa. Abanye bazoliphatha iBhayibheli hey sebentshontshe ngisho negama lika Jesu libizwa ngisho nabathakathi nabantu abathwele manje libizwa ngisho nayizinyanga nezangoma zibona ukuthi siyabambezeleka la asithi masisebenza sibize lona igama lika Jesu kusho ukuthi siyahlangana egameni somewhere siyahlangana sifundiseni somewhere bafundisa lona leli iBhayibheli kodwa umoya awufani uyazi ofika ibambane phi uzobambana emandleni yabo into sehlukanisa nabo amandla yebo bafunda lona iBhayibheli esifundayo kodwa amandla awafani. Asibanga uGenesis nabo sibanga amandla. Asibanga iExodus nabo sibanga amandla. Asibanga uMateyu nabo sibanga amandla. They read our own Bible ngomoya strange. But we read our own Bible by the Spirit of God. Rabbi, we know without any doubt that you have come from God as a teacher. Why? Why? For no one can do these signs. For no one can do these signs, these wonders, these attesting miracles that you do unless God is with him. Akekho ngenza lezi imangaliso. Faka isizulu. Isizulu naso siyakwazi ukusho into engathi. Hey sengizothandaza la ekhaya. Niyamuzwa uNkulunkulu? Ngiyasikhulekela. Namhlanje ngiyanikhulekela. Ngiyanikhulekela serious. Isizukulwane sethu asibanjiwe into eningi. Sibanjwa amandla. Si talented, is gifted, but powerless. Leke weza uyekale ngifuna le yaphathe sele ngokuba akakho ngenza lezi ibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenayo. Kusho uthisha usho komunye uthisha. Uthi yazi baba yabona uNicodemus wayenza lapha. uNicodemus wayeyi-team yeSanhedrin. I-council. Ubamba i-meeting yaqedwa. Let I show uNicodemus la ayikhulunywa uNicodemus yedwa. Uphuma kwi-meeting. Yes, that's why. Yeah, you are right, Mhlaba. That's why akasho uthi
uthi lo weza kuyena ebusuku wathi Rabbi si angi uphuma kwi-meeting ekade ibanjwe izinkayimani zabafundisi nababhali at a team of priests, a team of scribes. It's a combination of Sanhedrin, yayikhandwe izazi imthetho, teachers of law, the high priest, and team ebi strong. Bekuyiyona bungadabuli lapha. Yona team ebekhipha a final word. Joti iqala liye high court. To court yokugcina. ISouth Africa ngathi iyobopha iIsrael yamusa kwi-court yokugcina emhlabeni wonke. Angisho babe right noma wrong ngiyadlula. Bamusa kwi-court yokugcina nci. Ise i-combination yezinkayimane zazumthetho ezikuzo saqala zidalwa. Uma uJesu eqeda ukufundisa Anike esontweni yazi. Uma uJesu eqeda ukufundisa bemhlonza, bembuka. Belala into ayishoyo, bebona ama results ento ayikhulumayo. Bathi saqala nini sifundisa lento? Kodwa thina ama results dwarara. Siqale nini ukushumayela? Kodwa amandla dwarara. Babamba meeting bathi bafethu asikhulumeni iqiniso la ngempela ke manje. Sibayeke nabathi asikhulumeni iqiniso la ngempela. Uyabona lo muntu lo uvela uNkulunkulu lo. What yabona thi we are 100% convinced that this man comes from God. What akekho umuntu ongenza lezi zinto azenzayo. Wahlala phansi uNikodem wathatha ama note wathi uthini wena wathi nami ngisho njalo wathi umuntu uthini wathi usho njalo wathi wena uthini washo njalo wathi kwathi meeting siphelile wathi thank you so much guys hayi sobona nakusasa wathi sobona nakusasa wathi uNikodem ngeke ngilale nalento ngeke ngilale nalento ngeke ngilale ke nale ngeke ngilale wanyonyoba ebusuku uthe uJesu sethi uyaphumula ngqonqonqo kwangena uthisha wathi umfundisi sesiyazi ukuthi wena ungumfundisi ovela kuNkulunkulu ngokuba akekho ngenza lezi zinto zenzayo uma uNkulunkulu eke naye. Somebody say power. Amandla azokwenza ukuthi nabayiphikayo into yakho bayivume. These days ngilwa ne-witchcraft. Ya nkathi ngiphumule ni right na ngilwa nabantu nabathakathi. Angisi false prophet, I'm a true prophet of God. Yeah. Bale ngilwa ne-witchcraft. Had a very good time. We have evidence so many things. Umsebenzi engcolile ama-witchcraft ayenza kubazalwane. So many things. Practical things. Tangible. Angisho le ukuthi ngiphuphe ngababona, ngisho tangible things. Witchcraft is all out. Ube niyakwazi ukushisa isiZulu sangampela bengizothi ashile kuSathane. Uphumele ebandleni kanti uNkulunkulu unyusa amandla. Ngoba ibhadi lakhe timing yakhe. Wathi ngihlale esihlalweni sami madoda. Ibhadi likaSathane timing. Ufika ngesikhathi esirong. Kanti uNkulunkulu uyalihambela ibandla ngamandla. Ukuba uSathane ubehlakaniphile, ubefana fika ibandla lingakawaqonda amandla. Kanti inkosi izokhuluma edaya khona. Uvuka uSathane nje kanti amandla yakhuphuka. When an enemy comes in like a flood, ukuba ngizama ukusave unzukisi, ukuba ngizama ukusave unzukisi, ngabe ngithi when an enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord, Spirit of the Lord, raises the standard against you. Umisitha simobhalaza sinyuka. uNkulunkulu akaliqoshi ibandla. Akathi balekani. Unyusa standard. Ukhuphula iweight yamandla. Athi uNkulunkulu moyingcwele
Moya ingcwele nyusa enye idosi, faka enye idosi, nyusa idosi. Ngoba uNkulunkulu azoyenza uzonyusa idosi. Uzonyusa isisindo. Sente sidla uzonyusa isisindo sevaccine. Uyafika uSathane asigeneke. uSathane uphume physical and literal manje. Uyiphumela yena qobo lwakhe. Kodwa uhambe wrong. Ufike ibandla lingaphezulu iBhayibheli. We are more than conquerors. We are the generation of power. We are the generation of power. Somebody say power. Funda le verse. Thandaze ngisayivuselelweni. Romans chapter number 1, I think verse is number 16. Funda uzamanga yena ngisheshe mbonta kuyo. Ngokuba anginamahloni ngevangeli. Faka isingisi phela manje we lokhuzana media team English. Bafethu konke ngifuna niyibone la. Nangu uNkulunkulu ekhuluma la. Utheni wasisi? Ngokuba anginamahloni ngevangeli. Ashoni sonke anginamahloni ngevangeli. Yabona mangashokeki uvela umshado nomakhelwane shona thana nginamahloni ngevangeli. Anginjani? Ngani? Andisithola ivangeli. Sizwe statement lathi anginjani? Fana sithola ama valid reasons why you are not ashamed. Yeah? Ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. I'm not ashamed of the gospel of Christ. For it is the power of God. I'm a result to salvation for everyone who believes. But ufuna sibukele ya definition ya gospel. What is the gospel? Gospel is the power of God. Ivangeli amandla kaNkulunkulu. Akonje yini ivangeli? According to Romans 1:16. And this time iBhayibheli alisasho ukuthi ivangeli linamandla. Uthi anginawo amahloni ngokuba ivangeli linamandla. Niyalifunda iBhayibheli? Uthi liyiyo. So that day uthola ivangeli lika Jesu wawutholani? Angazi ukuthi ngakwazi ukunithatha kanjani, nginifake somewhere. Nginiqukuze qala, wafanele nginiqukuze. Uze qala ngikhipha yonke lento ngibhekisa kanje. Ngikhipha yonke lento eniyikholwayo. Na yonke into wrong. Misi empty bese nginiloda lento. Sangathi lento ngayifaka ngekho lutho ekhanda. Ukuze qala ngixuxuxuxuxuxu. Bese ngikhipha yonke. Bese nginiloda nanti izwi. I'm not ashamed of the gospel of Christ. For the gospel of Christ is the power of God. For it is the power of God. Ukuba bengizokubalela izinto ezimbalwa ezikhande wena uyibonda ayikho engenawo amandla. Wena mawusindiswa, okay, ukusindiswa ukwamukela uJesu. uJesu uthi ngiphiwa amandla emhlabeni nasezulwini. uJesu lo mamukelo ungamandla. uJesu mhla eza kuwe wasebenzisa izwi. Incwadi yamaHubo 29 ungawa display. Incwadi yamaHubo 29 uthi izwi likaNkulunkulu linamandla liphilile. AmaHebrew 4:12 athi izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Incwadi yezenzo, I believe it's chapter number 19 verses number 20, lithi izwi likaNkulunkulu landa ngamandla enkosi lanqoba. Shothi nalento ozelwe ngayo lesidi ozelwe ngayo izwi likaNkulunkulu amandla. Usindiswa uJesu ongamandla. Usindiswe izwi elinamandla. Uma usuhlanzwe ezonweni zakho wahlanzwa ngegazi likaJesu. Ngiqoqela imaterial ekhandile.
uthi mayisebhala obhalayo uthi asihlengwanga ngezinto ezibhubhayo isiliva negolide kodwa sihlengiwe ngegazi lika Jesu elenqabileyo, the precious blood of Jesus. Usathi igazi lezimbuzi nele kodwa ngithuleleni bathandekani. Uthi igazi lezimbuzi neleinkunzi lalingeke likwazi ukuhlanza izono zethu khona nibathandekayo. Noma uhlanzwe igazi lika Jesu elinamandla. Uma usukholwa ususindisiwe wamamukela uJesu nayo into eyenziwa kuwena. Ugcwaliswa ngamandla kaMoya Engcwele. Futhi uJesu usindiswa uJesu onamandla. Uthandwa uNkulunkulu umnini mandla onke. Usindiswa uJesu umnini mandla onke. Ugcwaliswa ngoMoya Engcwele ongumnini mandla onke. Uzalwe ngezwi elinamandla. Uhlanzwe ngegazi lika Jesu elinamandla. Ekugcineni maseqedwa lokho wawusunika igama. Kwasekuthiwa lalela ke uma ususebenza nanti igama. Igama lika Jesu lithi iBhayibheli makukhulunywa ngalo lingaphezulu wonke amanye amagama. Nizama ukucabanga ukuthi yini weak kuwe. Yini weak yini lemthakathaka. Yini lenganamandla ekuwena. Somebody say hallelujah. You are the product of power. Angiphinde statement engakhumbula ukuthi ngasisho la ngicela ukusiphinda. Sathi aze ngisisho. Ngithi mawufunwa ukubona ukuthi into strong kangakanani. Wo checka immaterial ekhandile lonto. Equality ye material isho umkhiqizo ozokhishwa yilowo material. Awukanti ngibafuna noma ngizama ngamandla wonke mina ngihlale eBhayibhelini impilo yami yonke noma ngizama sengizama ngazi ngena kuphi ngikhona nibathandeka. Le bow le mawuthi strong. Mawubona lento is strong ayivelanga yaba strong kanje imaterial ekhandwe ngayo. Manje awukwazi wena ukuba umkhiqizo kaNkulunkulu kodwa bazalwane. Awukwazi ukuba umkhiqizo kaNkulunkulu ngeke ngeze ngapho kodwa ugcineni kwaso. Awukwazi ukuba umkhiqizo. Awukwazi ukuba umkhiqizo kaNkulunkulu onamandla musuphuma ubuthakathaka wena. Noma ngushumayeza manje ngizama ukushumayela wena manje. Awukwazi ukuba umkhiqizo kaNkulunkulu onamandla emva kalokho masuphuma wena ubuthakathaka. Manibonge liphinde dunyise igama lenkosi. Hayi kulungile makuse kuyona khona ugcina engcine ngakho ukuzama yekani kanjani. Mina ngizobona ngenze njani. Kade ngaba khona. Thina sishumayele ngama microphone ehlohloza. Uyibamba intambo uyigoqe kanje. Uyatshela uma uyibamba kuthiwa ngicela ungathi uyayidonsa uyibamba. Donsa uyibamba kanje. Uthonqobaya uyanganisa ingubo amena naye. Let us take this one verse. This one is very important also. This one is very important. Ngicela ungenzela mankondoska. Incwadi yezenzo chapter number 4 ungifundele verse number 29. Kade sathwala ukuhlupheka lapha nenilele. Funda mntaka Jesu usuthulele. Manje ke Nkosi bheka ukusongela kwabo. Unike izinceke zakho ukuba zikhulume izwi lakho ngaso sonke isibindi. Ngwekwelula isandla sakho ukuphulukisa. Kwenziwe izibonakaliso nezimangaliso ngegama lenceke yakho engcwele uJesu. Kwathi sebekhulekile kwazanyazanyiswa indawo lapho bebuthene khona. Bagcwaliswa bonke nguMoya Ongcwele. Bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. That is very important. This is church praying.
ngifuna ungibonele indlela leli bandla lithandaza ngayo phakathi kwezinto elikhulekelayo ukuthi uthandazelwa ini. Abapostoli mabededelwa kade beboshiwe sebeshawa sekuthiwa abaphume bengafundisi bakhulume ngegama lika Jesu. Nalokho kwakune reason. Kwangaliwa ne-teaching lapho. Kwakuliwa nama-results e-teaching. Ngoba abafundi nabapostoli bebethi mabeqeda ukukhuluma ngoJesu kuphila abagulayo. Ningakhohlwa sifika ku-chapter number 4. Kade siphushwa u-chapter number 3. Ku-chapter number 3 kusindiswe kwaphiliswa indoda ekade ihleli ku-Beautiful Gate. Uyone provoke yonke lento yanyakazisa yonke lento abapostoli baze bangena ejele. U-chapter number 3. Bethi isiliva negolide asinalo. Kodwa lokho esinakho singinikeza khona ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sukuma uhambe. Ya, lithi iBhayibheli immediately bebona ukuthi hey, bafowethu niyabona nisifundiso salaba bantu ukuthi sidala ihavoc. Bathi base babamba imeeting but we are losing inqwaba yabantu. Ngenxa yalaba bantu. We need to stop this. Basho kade bebona before their eyes kusinda umuntu okade bemdlula bemnika 1 rand bembukela phansi bambona ephilile wahamba nabapostoli. Uyamazi umuntu owaziwayo endaweni owaziwayo edolobheni laseThekwini ukuthi khona lo umuntu olapha ekhona nowaziwayo bathi bayambona uhamba nabazana bayeda khona uyokhonza bemazi ukuthi kade isimo sakhe siphika bathi bayambona nangeda khona bathi bambona ku social media uyafakaza ukuthi uJesu inkosi. Lithi iBhayibheli leya miracle yatriggerisha inqwaba yesivuno. Abantu abaningi baphendukela kuJesu babukela abaFarisi babukela izasemthetho bathi madoda uma singenzile uthola sizoluza bonke abantu. We need to do something. Baba abapostoli bababopha. Inhloso yokubamba abapostoli they were trying to stop the move. Abantu abasidala inkinga yilabo abazalwane. Baba abapostoli bayejele. Ngoba enye into nje lezokulekelela ukuthi uwazi ukuthi lamandla ngizonithetha ahambaphi. Ngoba ngifuna ubone ukuthi angizokhuluma ngamandla nje. Ahamba la Messiah. Lamandla wekho limited. Uzobona wide as we continue with series. Lithi iBhayibheli baba nje abapostoli bafakwe ejele. Mabengena befaka ejele asizwa ngisho icomplain nokukhala okukodwa kubapostoli. Ngoba lamandla maye phezulu kwempilo yakho awusabi lutho. Bangena ejele baboshwa kwakubala. Lithi iBhayibheli fast forward. Kuthese befuna ukuba release base behlala phansi nabo bathi madoda siyanikhulula manje. Bathi madoda kithi sicela maniphuma la ningafakazi niphinde nikhulume nifundise ngegama lika Jesu. Kwasho ukuthi babona laba bantu ukuthi bafowethu akusona isifundiso kuphela esenza lento akuyona nje kodwa ileli gama. Kodwa madoda khipha leli gama liyasimosha. Leli gama lidalela inkinga. Bakhuluma abapostoli bathi my guys asizukuphawula kakhulu ukusiphikisana nani kodwa izikhethele nina ukuthi simele ukulala uNkulunkulu wini noma silalele abantu. Basho before their enemies ngoba lamandla mayisephe kwakho ngizoyibona lo ngxenye lamandla mayisephe kwakho awusabi lutho. Nithuleleni ngiyashumayela nje mayiphezu kwakho lamandla awusabi lutho. Ngisho ngami uGoliath phambi kwakho uphenduka into engelutho. Konke ngizothandaza kawo nje asivala. Buka lithi iBhayibheli baphuma bathi asiyokuye ukukhuluma ngalokho esikubonile nasikuzwile. Baphuma kabapostoli mabephuma abapostoli baya kwi prayer camp noma kwi prayer meeting kubazana babethandaza babefika babatshela yonke into eyayikhulunywe nesiyalo abanikezwe zona bathe madoda lasiphuma khona kunzima sishayiwe nabo but yeah but ngapheka ukushawa akuyona into enkinga ukushawa siyaliwe manje ukuthi seku illegal ukukhuluma ngoJesu endaweni. Wazwakala Jesus a life sentence. So isiyasibopha isante esifundisayo.
Abantwana bami kuyangithandazela. Sheshisa usenza i-open air lapha e-workshop kuphi lapha? I-workshop nakuphi? Yabona sabesama esithi yona nase-workshop. Njengoba nisathi nje hey ibambe phansi. Ibambe phezulu. Ibambe phansi. Mhla amandla anyakaza ngempela. Kodwa ngoba abantwana bami ngizozama ukukhuluma nani ngamandla ngomgqibelo. Uyazi ukuthi enye engithandazela yini? Ngithe ngiyibonile outbreak. Abazali sebeyithalile i-courage yokuphuma baye kubantu. Ngathi concern yami siyi-1. I'm right, ngiyabona kwi-ground sebekhona. But i-concern yami sekuyi-1. I-1. Sesifuna ama-evidence. Angilwi bafowethu angilwi. Ngithi kodwa asingaphumeli entertainment. Asiphumela amandla. Cha angilwi ubaba uyashumayela kalo. Kodwa sangathi nganiqoqa nonke abantwana bami. Ngithi weyingane zami sangathi nganithungela ngomsila njengeyimpukusha. Sangathi nganivalela somewhere. Ngithi akwanidla into yasezulwini manje. Akwanidla into yasezulwini. Akungabe entertainment lento. Akuba amandla. Somebody say power. Ebudaleni bami into engiyinotisile. Uma sithe sike sabona ukuthi into ayisavimbeki. Sivele siyo operate amandla ayo. Ibe khona kodwa ingabi namthelela. David can see and he can foresee. Uyabona ngeke ubavimba abazalwane kwi-ground manje. Yeah. Bazalwane bengangena noma yikuphi. Usethi kodwa please ningabavimbi ngoba ngeke nisakwazi ukubavimba. Vimbana amandla abo. Sigcwale workshop. Singabi nayo konke. Sithi sibuya lapha then kwenzekile. Uthothi sibalana into esi-entertainile amakhande number yabantu abebe attendile. Kwenzekile. Thatha kaze nginibize manje njengomuntu omdala ngithi senibuya khona ngicela ama results. Report. uJesu ukhipha abafundi. Ngoba enye into engasilimaza la ukuthi singabi nabo captain. Captain be-move. We need abantu abango captain be-move. Ozothi uma ubuya u-account. Thina kwasithiwa siyazi abafana bami niyavutha. Kodwa iphi imphefumulo? Thwa nibuye nanda kade nikhona. Masithi hayi manje shumayelile. Athi hayi benihambele lento shuthi benihamba umjolo nini. Mina thina sasheshe tshedwe indaba sihamba kanje. Thwa nihamba umjolo. Anti niyanithandaza. Nihamba no brother no sister. Nihamba niyabukana ubuhle la niyadlala. Uvela ubone ukuthi noma umhlolo madoda akithi. Hey, thwa niyadlala. Ngicathi kuyadlalwa la. Niyadlala. Kuma indoda ngesibindi niyadlala. Niyadlala. Ngeke abantu babanjwe lento yenu nimimfeke nje. Nihamba nibuthaka. Niyojolela phambi kwabantu la. Sibuyele emuva siyozila ukudla. Asijolanga ngempela lutho. Kodwa manje bathi amari zathaphi pho. Sibuyele emuva sithi khele mina. Sihlala entabeni sifaka amathenda amancane sizila ukudla, sibhaqake sibe bancane sithi siyabuyela. Kodwa masike sahlabelela kanye. Sithi libonga abantu libonga nayizingelosi. Kube contact iphuma ngesibuzo boya. Nithulelene kuyashumayela. Somebody say power. Ngiyakhulekela abantu bami ngiyanibona ukuthi niyadominate ithe kodwa ngiyanithandazela. Ngiyanithandazela. Ngiyangizwa ngiyanithandazela. Ngiyanikhulekela ngiyanikhulekela. Ngiyanibona nigcwele umgwaqo ngiyanithandazela kodwa. Ngiyanithandazela abantwana bami. Sengathi ngayiphatha into yakuya emgwaqeni. Sengathi uNkulunkulu anganika into yakuya emgwaqeni. Sengajabulisa. Ngathi sakuyiqembu lo maskandi nje.
Andikhuleke. Jesu uthuma abafundi 2 by 2. Jesu uthuma. Okay. Jesu uthuma abafundi 2 by 2. Phela ngisho mala ngiyithayimile. uJesu uthuma abafundi 2 by 2. Uthi ngenani emzini. Akodwa nikhe sonto. But before that one, what Jesus did? Lithi wababiza wabanikeza amandla. Akungenwa kuma cities in the absence of power. Yashuma. Lithi wababiza abafundi wabanikeza amandla 2 by 2. Lithi wayesebathume emizini abeze ukuya kuye yena. Kwakufanele kuye yena uJesu wathi hambani le. Lithi wayesebanika amandla. Wathi hambani madoda ningibuyisele. Listen. Lithi after this thing the Lord appointed 70 others also and sent them 2 by 2 before his face into every city and place where he himself was about to go. Wabanika amandla otambani madoda. Come on. What? Power. 2 by 2. Sangena kuyisithi. Leli kama nikhona bathandeka. Listen, laphana akukhulunywa ngomuzi lo kwaMdletshe kwaLokhuza. Kukhulunywa ngama cities. Omunye wafaka edolobheni la, omunye wafaka la ngoba uMlazi idolobhe elikhulu. Kwalethwa only 2 eMlazi. Kwathathwa 2 kwafakwa eBheli. City. Isity le. Ngifuna ubone iweight yalento ingakanani. Kuyisithi kwakhishwa 2. Isizulumani ithi umuzi wena ucabanga ekhaya lo. 4 room, 10 room, 3 room. No. Little baby, he called the 12 to himself and began to send them 2 by 2 and gave them power over unclean spirits. Kodwa ngimemezela ekhaya abantwana bami, sengithandazelana ningaphumi amandla engakafiki. Futhi ningahlali esefikile. Phela ingozi impilo ukungaphumi uphume engakafiki nokuhlala esekhona. 2 by 2. Likelani lithi wabathuma bangena imizi ngempela qha. Nayi into efuna ngidlala. Lithi iBhayibheli mabeqeda babuye bezoletha ireport. Ngoba ngiyasho ukuthi imovie yamanje mayingeza ukuba nabantu abazoyicaptain abazokhangeza ama results. Fanele makuthi siphumile siye kuyi open air. Nazi ukuthi uaccountable. Mawubuya sicela usireportele. Ngoba awuvela ubuye hamba uyolala nje hayi ayishaya awuyishayi la you are accountable. Fanele mawuqeda la ubuye ulethe ireport. Kuthi sesibuya estradini kwenzekeni mabebuya laba bazana babuya bathi yakuthandazela mani nawe ngifuna ubuye usho njalo babuya bathi wejesu sithe singena ku-Smith Street usekhona singena ku-West Street khona sithe singena ku-Anton Lambert singakafiki amadimoni asithobela ngegama lakho kusho ukuthi Jesu ngena ndodakazi sathi ngegama kwapha umthakathi kwavala amasonto ama-false prophet edolobheni wathi umprofethi wamanga into zami ayisasebenzi kahle kwasangathi khona amandla afikile edolobheni. Somebody say power. Uma bengena kwalahleka igubhu zabathakathi kwalahleka odokoloshwe babo. Lithi iBhayibheli ngegama lakho ngiyadeclare njalo eThekwini, ngiyadeclare eThekwini, eThekwini, uyamamazela
Siyamemezela. Afikile lamandla. Kuzovalwa inqolobana zamadimoni. Akwasithi. Vala. Lokho nakubopha emhlabeni kuyobe boshiwe ezulwini. Vala. Mini. Vala. Sunday. Vala. Nagithe kudominate ama-false prophets. Nagithe kudominate amadimoni. Nagithe kudominate ama-prophet bamanga. Siyamemezela. Ulamashikata. Siyamemezela. Siyamemezela. Nagithe kudominate amaphakathi. Nagithe kudominate amandla obumnyama. We have come in the name of Jesus. We have come in the name of Jesus. We have come in the name of Jesus. My happy one. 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 Bilwane. Hey! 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 My habits it as a man. My habits it as a pumelelo. Oh my God. Jesus. Oh my God. Jesus. Oh my God. Lalidolapha lizoba clean. Lalidolapha lizoba clean. Lalidolapha lizohlanzeka. Lalidolapha lizogcwala uNkulunkulu. Oh, lawala ngane zethu.
Ngoba ufuna ukushaya amandla. Babona abafana nobani nje. Manje we're not surrender. We are taking initiative and responsibility. We are not here by chance. Somebody who got 21, 23. Also, that's the way for more than important. My mom said, I am strong roots. They want to see it. Because I couldn't make this step. So that's not tight. We are to disconnect. We are removing the power with time. We are removing the power with time. I'm going to take it out. I'm going to take it out. Little loss in the head of the Moya. Tunaye fonto kumsana kuzutshala eTafe. Sabatsiba asifuni. Fathala lo muntu. Yali mali kwasalwane. Powerful. Because when Kobala, that comes the powerful people. One day, I'm telling you, Tebe, I langin ang plan no sense. And the lot of things, but I don't know. I don't call you send me a match pressure. You this better I'm so much. I'm in the hobby. I sent you all them. I'll call it enough. What you people? What kind of cheap call it? So we don't show something to call it. People will call it enough. What? It was paying extra. If you want, I'm going to go. What about you? What about you? Call it and compromise. We are ready to preach the life. It's only what I'm saying. I can't say that because of fish. I'm not from this. What's up, brother? What I was doing, because to one was right. To land the Penny. What I have no one. Check out what you care for one hand. Hand is hand. I'm sitting with the different. You're called to we learn that of women. What I'm saying, I'm very foolish. We are master. My woman. So the woman need to come. What is looking for my woman? To find a I don't make a bit. That's my happiness. That's my body. We know always come. We come. As it's over. Let's back down. It's not enough. If not, very much. I'm going to go. My wife. Mo buza jalo chabela asike page neno tona namaje. Akufunze. Ba wona manje ngibana. Ba shake ngokho. Nake duba ba sazuba naba ba plagi ngene. No buje mo baba asike. Oya sikin. Isoruka baba lizeli sikhulise nje mabuka kanjalo umuntu. Konke nehamba sekwenza ibukwa indoda engenani neze. Ngasana hamba konke noma kanje inga akasathi hobo ubhekele lesethi. Solid. Atshala fanele ukuthi usitshele izinto faka basithola manje hayi manje abantu abazane baba somsuba into zasisona so senze sisona ukuthi ukuthi distance for talking abantu bazama isashela manje nina nani ngiphila mara ayina abantu bazama jabi ayina ngisho nina phila ilimele thema nabu ukuthi usebenza ngani kodwa amandla wona indawo ohlala ayafika hambe but no room wezwa lelanga mhle emva kalokho uphuma la udry ayikho ukuthi ngoba umuntu uhlele manje kwele yonke imfish akubha mhla Bang, ufuna standard. So God must help you. Ifuna namhlanje sivule our capacity. Uma ngaphi lokugcina manje. Lokugcina ngisho namhlanje. Ngogcina bamhlokandelayo. Kuzoba nibona mina. Uma lokho ebhizelile, konkulu ezoyenza. Bona makhulaza. Ibizi, bese manje ulungisa indlela yenkosi. Lokho extend something of natural. I know I'm not transforming impilo yomuntu. I know the power. Esephezu kwami ngaba transform for life. I know it. Akulu ngiyazi. Ngabaza amandla afika banifipishile okuphela. Let's lift our hands. That's what I'm saying. When you look at this, we this water. This is a strong man. A bow on side. If you look at this, no, I just simple.
elula. And abazommatha, what happened? Because you shall easily, you'll flow. Yabona ufaka lula. Ngoba uNkulunkulu yabona uNkulunkulu ayethila yircha. And Spirit of the Lord is telling me, ukuthi iproblem yabazalwane basazama bancika ngindlela ngamoya. Ilibizama ngiyazama. Don't even depend on yourself. You look at the supernatural power of the church. Extraordinary things.